Ngibingelele babukeli be-White Media. Obingelelayo ke uMajotha, ngumfana kaZungu isibongo. Ubaba wami ke ubaba uMkhweli. Ngibuya phansi kwamaphumulo okhukho oyengweni isigodi. Kushuthi ke uMajotha khona senginesikhashana nje ngicula umculo kaMaskandi. Sekuze kwafika la kuthenini khona angibe neqembu lami nami engikwazi ukuthi ngikhiphe phansi kwalo. Kahle kahle ngichaza ukuthi ke sengine company uqobo lwayo eregistiwe, iyathexwa, inakho konke nje okudingakalayo. So ke umsebenzi wami lo okhona njengamanje nje omusha enzokhipha ngo-October. Ngizobe ngikhipha phansi kwayo le company lena. Ngiyanxusa ke bonke ababukeli, abalaleli nje bonke bomsakazo bangeseke ngoba njoba nje ngiyenza kokuqala and ngiyafisa ukubona impumelelo. So konke abazobe bekwenza ngineqiniso lokuthi bokubona ngolunye usuku ngoba imali abazobe beyifaka emaphaketheni wami uqobo. So ke ngicabanga ukuthi izinto eziningi bazobe beyibona ngamehlo. Nayo leside engikhuluma ngayo isiqaliwe vele studio maduze nje ngabo-October izophuma. So ke nginesifiso ke sokuthi ngoba ngumuntu osebenzayo ongasebenzi yedwa, nginezinsizwa engisebenza nazo, ngiyafisa ukuthi nazo ngolunye usuku zikwazi ukuthi zifike kuleli zinga engikulona, ziqhubekele futhi phambili. Nezinye ke iseceleni engicabanga ukuthi ngolunye usuku ziyothanda ukuthi zisebenzisane noMajotha. Ngiqedeke lapho ngibuyele kulomcimbi lo iMpucuzeko, umcimbi osunesikhathi uma ngingaphonsisi kulako 7 isikhombisa ngokwesizulu. Ngicabanga ukuthi ke ukufika kwethu la siqale kakhulu besibancane ngokwezinga sakhula sayisafika la sikhona. Ubaba umcineka nethimba lakhe nje lonke. Ngicabanga ukuthi abakwenzayo kuthina sisonke siyabaculi kuhle, kuyancomeka. Nabanye abaculi ngiyethemba bayakuthakasela noma ke zikhona ingqinamba makusuke kusetshenzwa, kodwa ngicabanga ukuthi ayikho into engalungiseki. Ngibonge kakhulu ngoba kusekuningi okusamele kwenzeke. Ngiyabonga.